Ingane ingakhuli ngothuthu. Flick at the wrist, flick it, flick it. Got some munchies with the kid. Whoa, roll up some blunts, nigga. Whoa, this Henny got me saying things. Yeah, flick at the wrist, flick it, flick it. Got some munchies with the kid. Whoa, roll up some blunts, nigga. Whoa, this Henny got me saying things. Flick at the wrist, roll out the dog. Got some munchies with the kid. Roll up some blunts. Hi, Gogo. Lizzie? Lizzie? Uvelaphi? One of my friends, Gogo. Njalo ngitshela ngalabo friend bakho. Njalo labo friend bakho. Lizzie. Awukhohlisi mina, usikhohlisa wena. Hi, Gogo. I know you like stressing yourself. Trust me. Hi. Ya kunjani? Good on you? Abengicheck ngithi uvaye shop. Very well. Okay, ish, I'm already missed your lips, yes. Don't worry, you'll kiss them soon. Okay, sharp. Love you, take care. Sure. Flick at the wrist, flick it, flick it. Got some munchies. Asitile sengithe ngihamba la estradini engathela phezu komntwana oshisa kanjani. Eh, owakuphi lo mntwana yamazi? Wakhona la ithinto. Gama lakhe uLizzy Mpele. Ayi. Ah, ayivuyile lapha. Lizzy Mpele. Two slices and ngizoyibamba nje ngithi. Bese ibonela. Isenzele. Mfana hayi yena uyashisa uLizzy Mpele kodwa eyinkinga ntwana. Ey ibrazo yakhe. Brazo yakhe ukuthi manje angi-understand noma ibrazo yakhe noma i-uncle yini. But lezo zinto phela angikaze ngifike khona yabona. Kodwa i-rough ba. Irafu kudlula bani? Khona irafu kudlula mina la. No, angisho ukuthini yabona, angisho ukuthi mhlambe ngikubukela phansi but nje egameni lokuthi mawenza izinto uzenza izinto Wena ngathi uyakhohlwa ukuthi mina ophethe la. Ngiya understand, ngiya understand. Angibhemise la. Yeah, sure. Kodwa wenza izinto ibheke. Ekhaya, wegogo, kunjani? Hawu mntanami. Ngingakuphazamisi nje ukuthi kancane nginodaba la. Oh. Hayi, asike sizwe-ke gogo. Bhutisa, Eh gogo. Ngicela usizo lakho mntanami. Ngabe sekwenze njani? Lo mntwana akangihluphi, umhlambi kazelusile. Ngisabe ngisathe ngibamba ngapha kunhlanga imuka nomoya. Mntanami, okungiphatha kabuhlungu nje izimali zakho. Eh gogo ungabusayithinta, lo ungabusaya lapha. Ngizimali zakho mntanami. Ungabusaya, ungabusaya, yeah ungabusaya. Phela ngikhipha imali eyishisiwe lapha ukuthi uLizzy afunde. Mntanami, ngikuthule ezandleni zakho. Mhlawumbe uzokuhlonipha uma ukuphawule wena. Hayi, kusenani gogo? Ngizoyilungisa. Ncede. Wena ngizokhuluma naye. Yebo. Ma Hawu, yebo mfana wami. Mbuyi. Mame, ngifuna ukukubuza. Awungitshele, le ntombazane yakwabani? Ubani manje ma? Le ntombazane ubuze nayo. Ngawulizi ma hawu. Hayi, ngiyacela bakithi ubomletha la ekhaya. Nje ngifuna ukumazi kangcono. Please. Hayi, okay, it's fine mama, yeah. Kwenze njani? Kwenze njani? Kwenze njani? Lizzy? Hey, where is it? Brother? Lizzy, where do you come from? I come from somewhere. Ye ngiyakubuza wena man. Uqhamukaphi? One of my friends, of course. I want you to listen to me and very carefully. Ngoba ngeke ngiphinde futhi ngikhulume nawe ngalento. Okay, I'm listening. I need you to stop controlling yourself. Uyingane wena la ekhaya. Awuyena umfazi. Uzokuthola lokho okufunayo wena. Hey, madoda man. Elingane yadelela man. Yes, sis. So, how's everything? Everything. Fine. It was great. I enjoyed. At least you can do your job. Wow. No, I would like to say thank you. Thank you for what? Because of Oh, my phone is ringing. Hello, my love. Sharp, you know? Oh. Oh, okay. I'm coming just now. Cool shop. I have to go. Ubani loyo? Tebza. Uyakuye manje. So manje mina uzongishiya kanje nje vele. Tshepo, didn't I tell you that I have a boyfriend? And the last time I checked, you said you don't have a problem with it. So now why does it have to be a problem? Okay. I'll see you around. Oh, ngiyajabula ukuba khona kwakho lana ntombi yami. Ubani igama? Lizzy. Lizzy. Sure. Iwe isibongo? Mbhele. WakaMbhele. Okay, unayo ingane? No. Awunayo? Aze ngijabule yazi. Oh, okokugcina uhlala kuphi mntana? Just around. Okay, awukho kude. Ah. Wena wazi nginyanye kanjani ekuseni? Angile mntwana belale lapha edlalini. Ngiyavuka ekuseni lapha ehontshini ngiyamkhipha. Walk la estradini. Yeah. Ungakamshiyi vele kufona le bhari le. Athwathi. Sibamjida. Ah, mara Tshepo nawe uyazi mfethu lo mntwana lona wakutshela ukuthi unomuntu wakhe manje stress esakhe. Ah, yabona ke manje usuqalile ke manje yabona. Hayi man, yabona lento ungayenzi le. Lento le yabo lento oyenzayo. Awuvudlala kabi. Akhuluma ushidi nami wena. Wena ofuna kuyenza ukuthi ufuna sigcwale ngale out le. Udlala kabi man. Ufuna sitshele out iyeke lo mntwana naye ukuthi ngithini. Vandag ufuna simlanda lo mjidi. Yeah, noma yini it's fine. Unengqondo wena. Noma yini it's fine. Ulala. Lizi. Lizi. Granny. Yini usudlalulele nje awungitshele mntanami? Am I sleeping? Awuziboni wena. I'm checking my emails. Lizi. Uyakhula mntanami. I said I'm not sick. Unjani? I'm fine. Awubukeki uphila. Akekho umuntu ongala. Ekuseni kuze kube nini nini ulele. Aren't you supposed to be cooking or sewing your blankets? Angizukusho lutho. Ngikushiya unje. I'm tired. Zonqanda umvundla. Makhelwane. Hey, mina sengivele ngiyilahlela nje. Ilahlela emzini yabantu ngendlela ngithanda indawo ngayo. Sengiyayilahlela nje. Ninjani gogo? Hayi siphilile mamelo, uwe lo muntu. Hayi ngiphilile ntombi endala ayidala ngakugcina. Wafika ngesikhathi. Hayi, fike ngesikhathi. Itiye. Angithi uyangazi. Itiye ntombi endala. Uzwile indaba. Hey gogo. Lolindlebe. EzakaMandlovu. Zithini? Kuthi ubamba inkunzi banjwe abanye abafana abangale ema-two roomini uMandlovu. Bambambe inkunzi emile. Eyimele nje. Bambambe inkunzi. Akulimalanga muntu kodwa. Hayi akalimalanga. Thina sihlome singovuyo. Hayi akalimalanga yena. Nihlome ngani? Oh gogo wena uyovela uquleke bokubamba abafana nje bavela uquleke wena. Ubani? Hayi kaze fazi. Ngiyabonga. Singovuyo. Hayi ke. Ufakile ubisi. Yonke into ihlangene Noshukela impuneni. Zonke. Oze Hlangene. nazo. Oze nazo. Ngizilindile. Mamelo. Ngiyasola. Ulizi ngathi ukhulelwe. Hayibo. Ngiyakutshela. Ngempela. Ukhulelwe lo mntwana ngibona ngokulala. Hayibo gogo. Ngiyakutshela. Ungitshelani? Njengoba ngikutshela nje. Ulizi. Hayi gogo hayi mhlawumbe iphutha. Ulizi musuyayilalela yingane ziyadlala ama WhatsApp. WhatsApp ubusuku bonke. Zilaleleke emini zilaleke. Ingane yazo umnikaziyo. Hayi cha gogo. Ngiyakutshela. Uliza ngamosha imali ezingaka elimfundise ngazo. Sayimoshile. Hayi gogo. Mbuze. Buza qala ingane. Before uzokhuluma ibuze. Ngizambuza. Hayi mbuze impela. Ngizambuza. Hayi mbuze. Awuthi cede itiye lami. Hayi ntombi endala. Sengiyahamba. Sayoyidilivela uMandlovu ngale. Ngiyabonga-ke indaba zakwakho. Hi, Chom. Hi, Chaza. Morning. I'm not okay. What's the problem, mama? I'm pregnant. Wow, Mos, that's great news. Let me guess, kita. No. It's Tipper's. Who's Tepper, Manu? This guy, Chumi, we just met recently. So I'm scared to tell him. I don't know how to tell him because he knows that I'm in love with Stepson. Yo! Yeah, that's a problem. A very big one. I know. So My friend, I think I need something here. Maybe cigarettes. Good man. Man. Kwenzakala? Mamela wena yazi. Hlukana nale ngane le. Ubani wena ozongitshela ngihlukane noLiza? Kuzokusiza ukumyeka yazi. Kuzokusiza ngani? Ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Usho ukuthi angikwajise enhle kuwena. Hlukana nale ngane. Enhle nina ngingabo bani? Niyangicava? Eh? Wena uzotshela yithina ukuthi enzani wena, asuzwa wena ukuthi uthini. Okay? Nalengane. Sure bafethu. Usilima wena. Ngifuna ukuphelezela. Baya. Usilima. Baya phela, baya. Mfethu mnike mina lo muntu ngimshaye ndoda. Yeah. Mnike mina ngimshaye lo muntu. Ufuna ngize ngicithe wena. Amake uzobuya lo muntu. Ngeke kanje. Sana. Lizi, njengoba ukhulelwe nje, ngizothumela abantu bahambe bekuyise emambatheni. Ilona soka mina engilaziyo lelo. Gogo. Hayi, thula. Ukhuluma khulumani. Uyabona ke, iyona mphumela ke ewuyitholayo ke le. Uma uziphathisa komfazi nokuthi ube yingane la ekhaya. Uyabona ke gogo, mina angeke nje ngize ngondle umdlwane wenyinja engayazi. Yazi ngiyafuna soshayisa isipani la yasethimba. Tshepo ukuthi wena awu-understand, ngitshele kahle athi ngifuna ukukhwitha mina, ngifuna ukuyiyeka le nto. Uyayiyeka lento le? Ngifuna ukubuyela esigele mina. Uzophila ngani? Ngifuna ukubuyela esigele nto. Ngibuza ukuthi uzophila ngani? Hawu ukuphila ngizobona ukuthi ngiphila ngani, but kunoma ngilokhu ngenza le nto le, kunini ngenza le nto le? Ayiyeke. Ungifaka ngekhanda. Ufuna ukuyiyeka? Ngifuna ukuyiyeka. Uyiyeke. Ya vele kufanele ukuthi Iyeke. We need to talk. Ume lapha wena, ume lapha. Need to talk. Funa sikhulume ngani? I'm pregnant. Oh, le parasite iyakumithisa lena. Uyitshelile yona? Unfortunately, the baby is yours. Thini? The baby is yours. Mina la, ngilalele kahle yeso. Uzothatha ama-chance wena for the first time wangitshela ukuthi unomuntu wakho. Wazi ngani ukuthi eyami le ngane le? Because I know. Wena uzothatha ama-chance. Ngiza kufaka ivolovolo, angizwa ukuthi ngithini. Thatha ama-chance. Sambe wena. Makhosikazi, umntwana ukhulelwe. Bengizocela nimthathe umntwana uzonikhombisa la ikhulelwe khona. Ukhulelwe emambathini. Ngiyanicela. Okubuhlungu nje, eyi izimali zabhuti ziphelile yilo mntwana. Yeheni webantu. Lizi. Imali kabhuti wayithatha nje vele wayifaka edrainini kanjalo. Hey, ingane zanamhlanje azive iphoxa. Kodwa ke phela sokwaba nje amahlala khona. Sizothini? Iqiniso kangakanani ukuthi kusemambatheni? Angifuniseli. Ilona soke engilaziyo lelo. Zingaki inyanga? Zintathu. Makhosikazi, ngisacela sisukume asihambeni. Hayi, sukuma wena. Sikhomba phela la siyakhona. Kanza manje. Uyabona ntwana le phone le, ngivukile baba. Ah, manje ungathi uvukile, what is vukile? No, ngivukile mina engiyihlwithile le phone le. Ini? Le speaker. E ke le ntjwetse man. Le ikemiseditse eng lona? Eh? Bophelo bo ba nna ntla bophelo ho fitlhela neneng? Ene ntho ke tlo le jwetsang yona kajeko tje. Ke le jwetsa la ho qetela. Le nkutlwa hore ke reng? Ho tswa ho lona hore le a phela ntho kapa ha le phele na. Ke kgathetse ke lona, le tlo shwa. Qhobehang lona, le tla bona. I-oledi lakho liyakhuluma ntwana. Hlale ekhuluma lo yonke leyo nto ngeke yenzeke. Namfethu hayi, ngeke ngisakuvakashela futhi manje. Hayi sihamba wena subhusha. Nesavashela. Thengisa le foni ntwana. Thola imali uphume kanje. Hamba phela la sakhona ungabuyi. Yiwo la. Sanibona nina bakwaMbatha. Yebo. Njengoba nisibona singena sesiyaxolisa bakithi ukungena sesigulukudela nje. Nathi silethwa inkinga esitholane naye ekhaya. Umfana wala ekhaya usefike wamosha lapha ekhaya kithi. Wamosha? Yebo, wafika wamosha. Umithise le ngane. Anguse umithisile? Yebo ke, iyona ke into esizelela. Iyo. Mfowethu, naso. Cha ngiyanizwa. Ngibona ukuthi sibize le ndodana. Uphi yena uDebu? Debu! Uncle. Awuvele ngapha. Sure uncle. Debu. Malume. Ingabe uyayazi le ngane? Sure uncle. Uyazi kahle. Okay. Cha kulungile ungakhululeka mfana. Nina wakaMbhele. Hayi njengoba umfana esivumile ke ukuthi awuyayazi indodakazi kusho ukuthi sizawuhlala ke thina singamashandu sihlanganisa indaba bese siyanibiza ke sisenzeke ngokufanele ke kuzoba njalo ke siyabonga. Awu wakhuluma kahle. Dadewethu. Mina ngizokusho nje ukuthi lo mfana lo uyayiwana phela. Njengoba sokukhona uzayo bazoba babili. Angisajabulanga. Ngiyanamukela lana ekhaya. And ngicela nje ngiyonenzela nje ujuice nyana. Angisajabuli. Zingaki inyanga? Zintathu. Yo. Awuthi ngize nejuice. Khulile kani? Yo angisajabulanga. Lizi waza mntaka futhi wazohlala la sisi. Cha dadewethu cha sebenzekile. Sebenzeke kahle kakhulu. Hayi kakhulu. Ngiyabonga kakhulu kakhulu mfowethu. Kona kuzoba kuhle ke phela mangabe kuzoba kuza umuntu omusha. Kuzobe kunomuntu ogijima eshonele aphinda ashonele. Hayi cha. Dala ngiphindile lokho uyazi. Yeah. Dadewethu angishiye ngoba nalapha ekhaya. Bangimele nje bekhona omunye umsebenzi bekufanele ngiwenze. Hayi ngiyabonga kakhulu isupport yakho. Hambe kahle mfowethu. Okay, sale kahle dadewethu. Okay, hambe kahle baba. Awumabhebeza, awusemhlanga nje. Uma ngase ngikuthinte, ngithi ukukubamba, ngingakukhotha ngisuka phansi ngize ngiphume nawe phezulu. Uyazi uma ngikubheka, yazi my heart is burning like a prama stove umabheki. Sweet man, elibona ushisa kanjani? Asipikile ubukule umuntu baba kanjani? Rhodulani vele. 2.6. Caravel. Awena mani ngikhuluma nawe. Uzomphaphela wena. Ka batho mphaphela wena kwa. Ke tla go bolaya. Ke tla go bolaya. There's something I need to tell you. What is it? Talk to me, babe. Are you sure you love me? How could you ask me that? You definitely know that I do love you more than anything. No, I mean that, are you sure that no matter what problem I come across, you'll always be there for me? 100%, babe. I do love you, you know that. I love you unconditionally. So what can make you or me that I cannot love you more than anything? The thing is, now we're talking about a different situation. Babes, I've been with you ever since, through everything, hard and low, tough times. Did I ever leave you? Did I ever left you? No. So despite of the circumstances, for an example, now you're pregnant, I'm still there. I love you more than anything. There is nothing that can change my life for you. Never. Do you trust me on that? Babes, what is it? I don't know how to tell you. Lizzie, come on, talk to me. Come on. I just don't know how to say this. Say it whatever. Say it the way you think. Anyhow, the way you're thinking, you can say it. Babes, what is it? Talk to me. The baby that I'm carrying is not yours. What? Can you say that again? Yeah. Come on, Lizzie. Say it again. I'm not carrying your baby. Hey, hell no. How is that possible? What is that supposed to mean? That's not my baby. Who is it? Okabani? Lizzie, who is it? Okabani? Tshepo. So now I see. This was one of the reasons that guy came to me with guns, threatening my life, that I should leave you alone. So how could you make a baby with that guy? How could you? What do you mean threatening you? When? He pointed a gun in my face to leave you the hell alone. And why didn't you tell me about that? Please, how could you? How could you do that to me? Then how could you not tell me that he was threatening you? Don't make any excuse. I didn't want to tell you. I didn't want to bother you. But now you're coming with a situation. I don't know. How could you? I've trusted you with my life. But now you're coming to me, you're telling me you're pregnant. It's not my child. What did I do to deserve this? You don't love me so much. Lizzie, how could you? I've trusted you with my life. And this is the way you're paying me back. Don't you love me? I do. Then why? How could you be so heartless? I just don't know what happened. So what do we do? What do we do? Yes. What is the solution to it? I don't know. I can't think of anything right now. You still want to be with me? Because I do for sure. 100% with no doubt. I do love you. I just want to spend the rest of my life with you. So I don't know about you. Since you're carrying that thing in your womb, in your stomach, what am I supposed to say? What am I supposed to think? Do we still have a future together? Yeah, we do. Babes, do you want this relationship to work? Yes, why not? Babes, then you have to listen to me. We don't have to compromise. If you love me so much, the way I do, the solution is one. We need to terminate that for us to be together. Then we can try again and make another baby, the two of us. Whoa. Wait. Are you listening to yourself? Babes, I love you so much. I cannot let you. Hey. I'm carrying a human being here. Babes, I know. That is not a human being. That thing, it's not ours. Did your mother kill you? Babes, no. So? Liz, please listen to me. We don't need that guy in our life. We don't need that third party that can jeopardize what we have. We have a future together. Babes, we need to take it out. Then that doesn't mean that I have to abort the baby. Babes, we don't have a choice. That's what we need to do. What if I die? What if something happens? Babe, you need to trust me. You won't die. I'll be there every step of the way. You won't, I promise you, you won't die. I love you so much, I can't let you go. Please, think about it. Think about it. Please trust me. Okay, we'll see what to do. Please, babe. Do it for us. Okay? Mntanami, ebesibathumele bahambe kahle. Uvunyiwe uLisi. Sekusele iy'nsukwana ke belungise imfanelo mntanami. Hayi, siyabonga gogo. Uma bevumile icala lakhe lo. Ngoba kungenani nabengizomxosha la ekhaya. Bezophuma la ekhaya. Mina gogo bengeke mina ngizokondla umdlwane womgulukudu wenja engayazi. Okubuhlungu umngani wakho ubulela umuntu. My friend. Yebo. Thandi? Yebo. No, it can't be. Who's that? Wa tseba ke ntja mokoto yane ba reng ke Tshepo. Tshepo? Ke yena o. Kapa keng? Ne se le together. No, never mind. Yo, hayi sengingenile mina. Hawu, iphephandaba. Ninjani gogo? Lokishini eKasi. Ah, sivile mntanami. Thanda indaba zabantu abadala wena mfana. Gogo, ubusuzile ngaloya mfana? Kuphi? Lo wangale gogo okushona. Ilomgulukudu gogo. Awukahle wena uthanda indaba. Hey uyanyanyisa. Loya uTshepo. Ye akukhulunywa nawe. Thanda indaba zabantu abadala. Bese ngizwile. Usuzwile gogo? Hayi gogo kuthiwa. Hayi, kuthiwa umfazi wakhona akeve hlakaniphile. Kuthiwa ujoyine imoshari. Imoshari yakhona kuthiwa yi-Innerdale. Ini? I-Innerdale. Uyayazi i-Innerdale? Laba bangcwaba umfana mahhala. Lo Innerdale. Yebo gogo. Hayibo. Simnandezo. Isatholakala ngapha Ekurhuleni kuphela gogo. E-Alberton gogo ikhona. Vosloorus, Germiston gogo. Izokusebenzela kahle gogo ngendlela eyisimangaliso. Ibambelele emphethweni wesiketi nami ningangishiyi. Uzothola konke. Uzothola konke gogo. Izokusebenzela kahle kabi. Simnandi lezo. Hayi gogo. Simnandi lezo. Ithi ngami ngizokubona emngcwabeni gogo. Angazi kuyongcwatshwa nini kodwa. Ningangishiyi mntanami. All right gogo. Amen bazalwane. Amen. Sizocela nje ukuthi umfundisi wethu Sithole asukume umphathi wethu ohlelo. Athi nje qaphu qaphu yenayo ngamazwi. Bese siyaqhubeka. Amen. Ngiyanibingelela abathandekayo. Nami ngithi ngizoduduza kumndeni wakwaSibeko owehlelwe ifu elimnyama. Ngithi ngizoduduza ngithi umndeni wakwaSibeko dudu kakhulu akwehlangelwe ngehlanga sikhala sonke. Sengizongena ke ohlelweni ke manje lokuthi ngithule Omunye ozoba okhulumela abangani abakangane bakamufi abathi uSpikiri. Cela uSpikiri, ngicela ze ngaphambili. Sekuseduze nyathela ngamandla, nyathela ngamandla, nyathela ngamandla, siye ekhaya ezulwini. Emagameni amathathu elamahumusho lo. Sibona yini isibhamu? Ayiwenda. Elabafundisi kanye nomphakathi. Umngani wami lo lele la. Ngisuka kude kakhulu naye. Siphilile kanje. Kukhona konke akwenzile nange ngizise khona angimsoli. Namhlanje ngiyafunda. Ngisaphila namhlanje ngenxa yakhe. Hawu mntanami, kodwa benisicedile nomngani wakho. Nisibamba inkunzi. Hayi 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 hayi, sizophumula. Mama, kukhona konke esikwenzile, uzusixolele. Besenziwa isimo. Hayi ngoba siyikhethele isimo. Kwesibonile siyaxolisa. Ulale ngoxolo mngani wami. Tsepai. Salute. Sekuseduze nyathela ngamandla, nyathela ngamandla, nyathela ngamandla, siye ekhaya ezulwini. Sizocela uzokhulumela omakhelwane uFuthi Sisu Ndebele. Sicela ze ngaphambili. Ukuthula makube sebandleni. Amen. Njengoba ngizongimela abomakhelwane ke. Yebo, ngiyavuma sonke silahlekelwe. Kodwa khona engeke ngihlale ngingakusho. Uyabona lo mfana lona wangibamba inkunzi bazalwane. Lo mfana lona wangiguqisa phansi, wangithandazisa. Ngiphethe imali yami. Khona manje ngikunjena nginjena angibhemi anginagwayi ngenxa imali yami yathatha lo mfana. Kodwa ngiyamxolela. Hamba kahle mfana wami nemali yami. Amen. Amen. Phefumulo wami nyathela ngamandla, nyathela ngamandla, nyathela ngamandla, siye ekhaya ezulwini. Bazalwane, asibonge laba abakhulumela umndeni neyihlobo. Amen. Manje sizocela abafuna ukumbona abomndeni neyihlobo nabangani beze phambili. Ukholo lwami ngonyuka nalo, ukholo lwami ngonyuka nalo, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Ukholo lwami ngonyuka nalo, ukholo lwami ngonyuka nalo, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Noma kunzima, noma kunzima, noma kuyenyuka, kodwa ukholo lwami ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Ayo, ayo, ayo mathatha, ayo, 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 ayo mathatha, ayo mathatha, ayo Molimo wa nitse, ukholo lwami ngonyuka nalo, ukholo lwami ngonyuka nalo, ngilubambe ngesandla ngiyongena nalo ekhaya ezulwini. Bazalwane nabathandekayo, silapha namhlanje ukuzophelekezela uTshepo nokuzoduduza umndeni wakaSibeko nabangani. Siyazi ukuthi kubuhlungu ukushiwa umuntu omthandayo. Kukhona emndenini abathi sishiwe umfowethu esimthanda kakhulu. Abanye bathi sishiwe umalume wethu esimthanda kakhulu. Kodwa sithi abaduduzeke, abalale ngoxolo. Amen. Kanjalo nabangani. Kukhona abathi sishiwe isikhokho sethu. Amen. Abanye bathi sishiwe impintshi yethu. Bonke labo sithi abaduduzeke, mabalale ngoxolo. Sizothatha amazwi enduduzo lapho uJesu Kristu owavakashela umndeni wakaLazarus, umndeni okhathazeke kakhulu. Tabza, were you serious? Of course I was. Did he do it? I think you'll be happy now. Doesn't seem as though you've done it. Well, I did it. Really? Yes, I did it. How could you? Do what? If you're able to take out the life. Mina ungahlulwa yini ukungibulala? What are you saying exactly? You know what, Liz? You make me sick. Please, could you live? Please, could you live? You and I, we are done. You know what? You convinced me to go and abort this baby. Now you are telling me to go. Liz, uzohlulwa yini? If you can find somebody else ozomthanda more than mina while you're pregnant my baby and but we terminate. Yini? Can't you do it? You will do it, isn't it? I don't trust you. It You means know, you can even you go further. listen to me. You listen to me. There is nothing. I had an abortion because of you. You convinced me and I did it. Now you are telling me to walk away. You know what? You are evil. I don't want to see you ever in my life again. Bastard. Go to hell. You witch. Mntanami, awutshela ugogo yini kwenzekeni? Seloko sibuyile edokoteni, udokotela utheni? Awungichazele. Akekho phela ongakuchazela ngaphandle kwami. Kwenzekeni kahle kahle? Yilize. Ngiyabuza mntanami ngichazele. Yini le yenzekile? Udokotela ubethini mayethi ngeke usaphinde usamthole? I had an abortion, Gogo. Ini? Awungitshele into eyenza ukuthi wenze abortion ngoba bebevumile nje nabasemambatheni. Uyenzeleni abortion? Awu mntanami, bavumile nje abantu. Lizi. Ngiyabuza mntanami uyenzeleni abortion? Bavumile abantu. Sisisi ibasisile isisu. Inkinga le. Flick of the wrist, flick, flick. Got some munchies with the kid. Whoa, roll up some blunts, nigga. Whoa, this Henny got me saying things. Yeah, flick of the wrist, flick, flick. Got some munchies with the kid. Whoa, roll up some blunts, nigga. Whoa, this Henny got me saying things. Flick of the wrist, roll out the dog. Got some munchies with the kid. Roll up some blunts. Roll out the dog. This Henny got me saying things. Flick of the wrist, roll out the dog. Got some munchies with the kid. Roll up some blunts, roll out the dog. This Henny got me saying things. Puff, puff, pass that green, got the grass look. We be smoking hot, ayy, higher than the stars. I don't fuck with the law. I know life's a jigsaw, ayy. I be with my squad, we be heading to the bar. I don't do nothing but ball. Close the curtain, let it smoke. I be seeing a lot of hope. I tend to forget all my flaws. I don't do nothing but ball. Close the curtain, let the smoke. I be seeing a lot of hope. I tend to forget all my flaws. I don't do nothing but ball. Close the curtain, let the smoke. I be seeing a lot of hope. I tend to forget all my flaws. I don't do nothing.